Kanti ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uAyanda Mhlongo oliliso lethu eThekwini asazise ngokuqhubekayo eThekwini ngoku sithethayo. Ayanda masikwamkele masiziphose kuwindambu sazise kuqhubeka ntoni eThekwini. Angibingelele lisa ngibingelele nakubukela emakhaya ngasho nje lisa ukuthi isimo sasibi kakhulu la esifundazweni kwaZulu-Natal kakhulukazi ke endaweni yaseThekwini njengoba itolo imboni zisha kunamadolobha lisa la ongakusele ngisho sisodwa isitolo singazange sicekelwe phansi laba abantu abasayitapela ezitolo ababhikishayo basaqhubeka kwezinye indawo kodwa kakunye sikubona manje lisa sokuyinkinga enkulu ukuthi zakhamizi ke zala edolobheni laseThekwini nazo sezinenkinga upetrol uyaphela manje emagaraji njengoba nje sila kwelinye lamagaraji lamaphakathi nedolobha laseThekwini uyayibona imoto ujenge la egaraji zizofuna upetrol bezofuna udiesel leli garaji ke lingelinye esuphelile upetrol sekusele udiesel okunyeka ukudla kuphelile ezitolo itolo eningi njengoba sazi ukuthi sicekelwe phansi ezinye ke ngenxa yokusabela ukuphepha zivaliwe idolobha lonke laseThekwini zimbalwa kakhulu itolo esibonile cishe zimbili kuphela itolo esibonile nabantu abame ngaphandle baningi kakhulu ziyakhala ke zakhamizi zona bezingeyona ingxenye lembhikisho ukuthi manje lesimo sikhona kwaZulu-Natal sesiphazamisa nabo njengoba bengazi ukuthi bazokwenza njani ukudla akukho ezitolo siyazi ke lisa ukuthi enye into ezodala ukuthi lesimo siqhubeke ukuthi akuhambi lutho emgwaqeni noma amagaraji efana naleli ephelelo upetrol ukwazi ukuthi ama truck lawa lethu petrol awakwazi ukuthi afike ngenxa ukuthi nazi inkampani lezo ziyasaba kwane nokudla njengoba kuphela ke kulezi zitolo ezincane ezivuliwe nakho akwazi ukuthi bakwazi ukuthi bathole lokho sithi supply yokudla ukuthi bakulethe ezitolo isimo nje ngasho ukuthi sibi kakhulu baningi kakhulu abantu asebehlukumezekile ngalesimo esiqhubekayo la kwaZulu-Natal okunye ke lisa amaphoyisa siwabona noma ekhona ezama kodwa nawo athole kanzima besalindele ukuthi sibona bombiko abophiko lozokuvikela leSANDF besingakayiboni noma sizwa ke ukuthi ngohulumeni isidutsho la sifundazweni kwaZulu-Natal kodwa phansi abantu bayicela ukuthi ezokuphepha aziqine ngoba isimo siya ngokuya sibanzima kakhulu lisa Sibambe ngazibini kwintatheli yelijelo Ayanda Mhlongo esasaza ngqo eseThekwini kwaZulu-Natal.